Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV ngiphinde nginamukele kuhlelo lethu esithi izigigaba noma izigameko zempilo. Akekho umuntu ongakaze akuqondane nokuthi abe nenkinga noma abanjwe inkunzi noma ehlele nje isigameko nje angazi ukuthi angasixoxa sithini. But-ke namhlanje nginobhuti wami obe nesibindi sokuzongichazela ukuthi kwenzakalani. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu, umngwenya wenkomo Savukazi Mvuleni intokazi yazalwa Mamkhize. So asike simuze sithini, sawubona? Yebo sawubona. Kunjani? Hayi kuyaphila sisi. Ubani igama nesibongo? NguNtandi Sibongo wakadlala. Unjali? Dlala. Uthe igama Ntando. Oh, Ntando. Yes. Ubuya kuphi ngokuhlala? Ngihlala emaphephetheni eNanda. Oh, okay. So, osichazele nje kabanzi isimo sakho sempilo usakhula bekunjani sime ekhaya? Isimo sona besinzima bekubuyekele nali yabona nje. Kodwa abuye kuzama ukuhlangana ngabo ngalezo ikhathi lezo. Ukhule phansi kwesandla sabazali bebobabili noma single parent? Bethu. Oh, mama. Lo moya nje ube khona ngokwesidumbu. Ngoba Ngokwesidumbu? Bayi. Kanjani? Ube ngayidlala indima yakhe njengomzali. Ngaqagela ukuthi Ubaba. Ubaba. Yabona. Yazi ngiyathemba ukuthi nawe angeke uzube angisho usukhule ngaphansi kokuthi ubaba abe khona ngokwesidumbu njengoba usho kwakho. So nawe mawusuzala ngelinye ilanga awuzokhula ube ubaba ngesidumbu ngisho because usufundile ukuthi limaza kangakanani leyo nto. Thembisa ke. Ngiyathembisa impela Siyabonga. So kwenzakalani ugilwe yini ke kahle? Hayi kona kwaba nzima impela. Kwathi shuthi ngelinye ilanga yabo ishayile phela i25. Ayimlungu phuthumela phela eThekwini ukuthi ngiyokhipha into zami yabo leyo nto. Oh, uyasebenza vele? Ngiyasebenza impela. Oh, okay, amashankura ngakuzulu. Hawu impela. Ngiyakuzwa. Shuthi ngifike yabo eThekwini ngingene nje lapha emabank la ngaphakathi lapha kuJwayelani. Ngikhipha ikhadi lami ngimnandi ngilifake phakathi. Yabo ngishaya amaphethe ngezingizi ngingaqedi. So qhuma omunye ubhuti ngizothi ubhuti bese ethe kuba mdala kancane. Mangiphenduka ngimbuye ehlafu zamehla abingelele. Athi hayi ikhadi. Manje uzoma nje la emva kwakho? Uzoma nje. Hawu. Lipi security? Security angilazi nami ukuthi likuphi kodwa ngiyacabanga ukuthi aqhelile kakhulu ngoba yena kahle wayelandela emva kwami. Okay. Yes. So athi ikhadi alifakwa kanjalo. So nami vele ngumuntu omusha yabo. So ezinye izinto ngibuye ngayiqondi kahle. So hayi ngimdedeleke angisize. Ngiphinde futhi ngilifake mina ndlela yami. Ngishaya phinde athi ufuna ungisiza then ngibe sengiyamnika ke ikhadi lami ngithi yena akangifakele indlela yakhe. Hayi ke shuthi ke alifake mase ethi ngiyishayeke hayi ngiyishaya manje mase elifaka yena ulifaka mhlawumbe ngendlela ehlukile wena kunaleyo kade uyifake ngayo nami lento engixaka ngoba uyifaka ngayo indlela nje lekade ngilifaka nayo. Hawu. So ngitshe uhlapheke umuntu onomusa unosizo oluningi kakhulu nginganaki hayi alifake so ashaya hayi ke emva lapho phinde futhi ithi unqaba kancane phinde ayibo angidedele nami phinde ngishaya hayi ingakhali. So then mase yena hayi mhlambe inkinga ibhenki noma imali ayikho lana. So abese ahamba angishiye ngedwa. Lapho wena uyazi usinayo imali ne? Nginayo imali khona awukadikhali message la ngo12 ekseni. Hayi ke ashuthi kahambe ke ngisale ke mina dingwane. Phinde ngifanga ngizama phela nginethemba ngeke. Ngishaya ilutho. Hayi ke mangisi ngizise ngiyalikhipha futhi ikhadi ngithi ngiyalibukisisa. Hayi ngisho kuthiwani. Alifani naleli kade mina vele ngifike nalo la. Akuselone lakho? Akuselone lami ngisangana ikhanda ayibo. Kwenzakalani ke manje? Ngithi ngiyamqalaza. Ongenze ukuthi ushintshe yena? Ushintshe yena shuthi ngenkathi yena ethi ufuna ungisiza shuthi wakhiphe lakhe wathatha leli lama-5 party wayesifake lakhe indlela yakhe. Manje ngiyamqalaza lutho akasekho. Ngibuza ama security. Sondele kuona. Hayibo angase nimbone umuntu kanje. Abathi hayi lutho impela. Abanye bathe lo muntu okanjalo ushonele ngezansi. Ngithi mina ngivele ngiboka ukuthi hayi njengoba kuphithizela kunjena nje ayisekho indlela yokuthi ngimthole. So ngileke kanjalo ke igodi. Manje ama security why say look esekudeni because phela ufanele usize security not umuntu akekho umuntu ofanele abe nomusa mekuza ngasemalini. Yes. So akuphi ama security ngaso isikhathi? Hayi yabo nami ke nje ngiyadunyelwa lapho ngoba iwona impela ayethe ukuqhela kancane mbijana. Mangazi noma mhlawumbe khona la ezame into ethile angazi nami kanjani noma babehlangene mhlawumbe kulento ababezama ukuyenza. So mayenzeka yonke lento le umqondo wakho kuphi kahle because I'm sure ungaqala ukhipha imali. Yes. And ikhadi njengoba bathi ulifaka ngendlela errong mase libuyisela yena selibuyisela ngalendlela vele wena kade uyifake ngayo. Kwenzakalani emqondweni wakho nje yintsha lento ayenzayo noma? Hayi impela yintsha ngoba ngavele nje kwamina ngalahleka ngangaqonda kahle ukuthi kwenzakalani
kodwa ngangafuna ukuthi ngifocus lapha athi hayi wavele nami ngihappy phela ukuthi angenile amajungle yabo so ngilungisa izinto zami kanjalo athi uma ngizama ukungena ngaphansi emabhege ngithi phela bastop ikhadi ukuthi balimise hayi kwasho ukuthi impela nami anginalo ulwazi kahle hle ukuthi kahle kahle kwenziwa kanjani ngithe ngithi ngisababaze lokho ayikhala ifone ephaketheni ngayidonsa manje ngithi lutho khona imali ephumile ibhubhile yonke inhliziyo yabhlungu kanjalo kusho ukuthi kwase kungiphoqa ukuthi nami ngidlulise noma ngihambe ngiyocreate entsha account le yami mase ngibe ngiyaqondile ufuna ukwazi umholo wakho but kwakuyimali nje ukuthi yonke hayi ayidonsela la ku 9000 kanje hayi yahamba kanjalo yayikhona nje kwakuyile yayisiphaketheni yayi ucash kuphela futhi naye ayingeningi kangaka ukuthi ayingakwazi mhlawumbe ukunganelisa ngale kuleyo nyanga leyo engangikuyona lapho futhi usazogibela emsebenzini angithi uyabona so ngase ngigileke igoda kanjalo ke so ngamxolisa uthini umbukele ekhaya osabukele nisixolele bakithi ngilokho sithi silokho sithosa la kuyabanda la sikhona asikho studio ngaphakathi shuthela ngaphandle so nisixolele kakhulu ngiyanazi phela nene ku comment section so ungamxolisa uthini umuntu ekhaya ongakaze aqonde nalesi simo leso wena usudlule kusona angisho ukugcwala umlomo nje ukuthi uma ungenalo ulwazi kahle ongenalo mhlawumbe ungaphathisa umuntu wasekhaya umuntu owazi kahle ukuthi ungamthemba noma akupheleze kuba ukuthi uyakufundisa kodwa ungathembi umuntu ongaphandle uzovela aqhamuke nje ethi ngicela ukusiza size noma bhuti yebo hayi impela ungakwenzi lokho ngoba abantu ayimpela bayilwa nekhathini zamanje kade ufika before ushuthe uchazile ukuthi kuningi osekwagileka ngakho ngicela nje ukuzwa nje ukuhlanze nje konke khona abantu bezosizakala hayi ngizokusho nje lokho okunye yize ngekude kangako kodwa ngizozama ukuthi sikubhonge sobabili so kwathi ngelinye ilanga ke nami ngibuya emsebenzini ngiyikhathalele ngingena emotweni so isuka imoto so then imisise robotini iMNC then ngingena icall hayi imlo ngiyayi-answer nje ngokukhulu ukukhululeka nami pendula hello kunjani sishuthi sikhulume semgaqweni uyashayela yebo shuthi sikhulume lezo zinto iwindi angilivalile nami anginayo clue vele ukuthi ikhona inkinga engenze ngoba vele nami ngitshe ukuthi ngisefikhoze ngisemotweni yes so ngithe ngisakhuluma nefoni ngizwe ngento hlwi manje ngithi ngiyaqalaza kahle kahle ifoni yahamba nje ehlwithwa ayidonsa manje ngiyathi ngiyaqalaza nanga ngeyojoba umgaqo ngiyacabanga ukuthi okay manje ngenze njani ngishiya imoto ngiphume ngihambe ngimlandele noma ngenze njani so kwagcina ukuthi angikwazanga ukuthi because ngeke ngishiya imoto ngithi ngilandela yena ngisho ukuthi imoto ngiyayikhipha emgaqweni ngihamba ngoyipayisa ecelede ngiyamthatha ngisamthola njengoba ithekulile ngaka nje so uyasixwayisa kahle kahle ukuthi ukuvula amafastela nokuphendula nokukhuluma nje nefoni emgaqweni ukukhuluma nefoni nje akubalekile neze ongenani zama ukulinda ngoba vele ikhona lento elapha emotweni yenza ukuthi ukwazi ukuxhuma ifoni then ukhuluma udrive ungayiphethe ifoni ngesandla but how khona basahamba ngama-uno nje uthola ukuthi akakhona ukukhuluma awu phela ukushiya nangeka mawukuthi phela vele mawushiya phansi vele uyi-answer ekhaya ifoni because noma uwenza isiqiniseko sokuthi amawindi avalekile siyabonga kakhulu ukuthi usivakashele kuhlelo lethu I hope suwahila-ke kodwa-ke akukho ungadluli kuyangiphoqa ngiyacela nawe umbukele emakhaya ameke ukuthi udinga ukushare something abantu abakudinga ukuthi bayixwaye wamukelekile ukuthi ufike kuthina uxhumane nasi kuleyo number leyo oyibona lapho escreenini ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe ulike ushare ngiyethanda kakhulu bye